Iziduko zamanqosini, umnqosini, ugaba, uthithiba, uciwoshe, umuntu womlambo, unozinga, usula womkhunyu kulanjwa, uzihlobo zomjobi ziyabiza ngesizibe esithethayo, ijuba likhwele emthini lingenayo inyawo. A gaba, a thithiba, a ciwoshe. Nina bembube namandla, kuthiwa inkosi yamanqosini yathwasa esizibeni, ingakho uma bethakazela bafake kakhulu umlambo. Umlambo igama lesiXhosa elisho umfula. Kuthiwa leso siziba leso igama laso kwakuwuciwoshe, isiziba uciwoshe. Bayamfaka uciwoshe eyithakazelweni osho isiziba. Kuthiwa omasula ngomkhunyu kulanjwa, umkhunyu amafinyela, amafinyela ngesiZulu nina beqhawe. Ngicabanga ukuthi igama lesiXhosa elihloniphisa amafinyela nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa wosula womkhunyu kulanjwa.